Kubantu besisi lezi zifo ehamba phambili bamaphisa premature ejaculation erectile dysfunction bese ke uma ngizohlanganisa nje kukonke ama sexually transmitted infections I can't stress indaba ye condom enough I can't stress indaba ka ABC enough ngoba immediately once wathola HIV it's non-curable. You can't cure HIV. Now uphila nalento impilo yakho yonke. Yize noma ekhona amaphilisi okuyidambisa HIV, you know, sicindezela igciwana amasosha omzimba phakama kuvikela. But the bottom line is once you get HIV, you can't take it back. Yeah, nayo inkinga la ikhona HIV. Ilokho and isikhathi esiningi ke bayake bakhala abantu bathi hayi uyabhidlika umuzi. Uyabhidlika umuzi ngazo lezi zifo lezi. Lezi zifo ziba nenkinga ke ngoba azibi nje zodwa kuphela kuya kube khona even izifo zikashukela ezidala zona futhi le inkinga lezi erectile dysfunction premature ejaculation ngoba ushukela uphinda ulimaze nani nemthambo ulimaze negazi phinde futhi kube khona isifo se high siyahambisana futhi nazo lezi zifo naso futhi kanjalo silimaza imthambo silimaza negazi phinde futhi kube khona indaba yokuphanyelwa amafutha into ekuthiwa icholesterol ephezulu icholesterol ishubisa igazi uma ungathatha amapipe amabili elilodwa ngala faka amanzi ufaka umdoko iliphe eliflowa kahle ile lamanzi na uma unamafutha egazini uma unamafutha egazini igazi liyashuba kuba ngathi umdoko alibe lisaflowa kahle kanti induku ibalekile ngoba kumele lingene igazi ukuze iqine igazi leliyana manje ngibuza ngoba iqina nje iqiniso kwethambo kusuka igazi lela ngathi uyakubona uma uthatha isponge sifake emanzini senza njani isponge siyawasoka amanzi awuzwakhe so nenduku kanjalo ke ngokungena kwegazi laphana liyabambeka iqina induku ngqi isebenze bese kuyimaldedelela enifakwa imthambo ikhishwa imthambo mase kunalezo ingxakile ngiqalaphi dokotela kulula baba uqale emtholampilo kumele uqale emtholampilo njengoba ngisho ukuthi lezi zifo zake zibe uphawu lokuthi kukhona into engahambi kahle emzimbeni now emtholampilo kuya ngokuthi uyangimuphona ungaqala ekliniki you know or uqale esibhedlela kodwa into ekuthiwa i-sexual health ayivamisile ukutholakala emakliniki ivamise ukutholakala ezibhedlela when it comes to ama-specialist so ngingasho kanjalo okanye uyeke ku-private doctor ongakwazi ukukwelekelela ngayo i-sexual health